Uminister in presidency usekhwele wadilika kwisilo samabandla singashongo lutho. Kanti umengameli wakuleli uCyril Ramaphosa kungenzeka athi step aside. Umbuzo omkhulu ukuthi uma kuba njalo ubani ozothatha izintambo zombuso ngoba uPaul Mashatile SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News with TK Zuma. Sanibonani. Uminister in presidency uNkosazana Khumbuzo Ntshavheni usekhwele wadilika kwisilo samabandla. Lokhu kwenzeke emva kwenkulumo ayithule eFosrolas lapho eyuzwe khona abantu bethi akakhulume isiZulu. Yena indaba angakwazi ukukhuluma isiZulu. Hayibo, akekho umuntu ongakwazi ukukhuluma isiZulu. Akekho. Mana wena ngitshele nje umuntu oyedwa omazi yona. Umuntu nje oyedwa ongakwazi ukukhuluma isiZulu. Ubani? Oh. Xolise. uNkosazana Khumbuzo Ntshavheni udinwe waganunwabu izolo wakhwela wadilika kwisilo samabandla onke wathi isiZulu uyosifunda ngamhla inkosi yamaZulu yafunda ukuveteza isivenda ebheda umuntu Xolise nantu udaba. And then the question whether I'll learn isiZulu. Mhlawumbe ngizolinda inkosi yamaZulu ikwazi ukukhuluma isivenda nesishangana nesipedi nami ngizoyifundisa ukukhuluma isiZulu ngoba akuna ilungelo of any people uthi bona bademand ukuthi mina ngikhulume ilimi labo bangakwazi ukukhuluma ilimi lami. Ngiyabonga. Umengameli wakuleli umnumzane Cyril Ramaphosa kungenzeka athi step aside. Lokhu kulandela emva kokuthi inkantolo yomthethosisekelo ivumelane ne-EFF kwelokuthi ukuvota okwenziwa ePhalamende okwaholela ekutheni kuvinjwe ireport yasePhalaphala kwakungekho emthethweni. Uzokhumbula ke mbukeli ukuthi ngonyaka ka2020 kwatholakala izindodla zemali ezifihle kusofa wakhe longa uyamazi uLokhuzana uyindodla lokhuzana lo mhlophe lo othi yes manje mangithi indodla Xolise. Uzokhumbula ke mbukeli ukuthi lezi indodla ezatholakala esofeni kaRamaphosa eplazini lakhe ePhalaphala wagcina engakwazanga ukuthi azophendula ngazo ePhalamende emva kokuvotwa okwavotwa lapho iNC yasebenzisa khona ubuningi bayo ekutheni inqobe iEFF. Uzoyikhumbula ke mbukeli step aside rule lapho kuthiwa khona uma umholi othile eke wathinteka emacaleni athile kufanele ashenxe esikhundleni sakhe until kuqedwe investigation. Umbuzo omkhulu ke ukuthi uma uRamaphosa ethi step aside ubani okulungele ukuthi angathatha izintambo zombuso ngoba uMashatile ngeke lonke akanabo ubuholi ngisho umbona nje. Yabona omalema bayasangana yebo nezinto zabo lezi zama border police wathi athi evumela amazayizaya ndize nje asigibele emakhanda angene emakhaleni aphume ngeindlebe. Kodwa uma ubheka umholi uyabona ukuthi umholi lo ukuthi nje unento zakhe. uRamaphosa uMashatile buka uMashatile uyambona umholi lapha umholi nje uyambona wena. Ungahleki uyambona Xolise nantu udaba. Police station lapho phakathi. Sathini thina bathini bona? Bopha mkhwanasi. Hayi! Nangu sathana. Hayi! Ikhala leli ngifuna loqothwa ziboshwa. Balenza imizimithi. Suku zonke sihlangabezana nempica abadala nansi yanamhlanje impica aba old. Ayike mbukeli asizibambe lapho ke zamanje uphinde usihlangabeze futhi kwezilandelayo ungakhohlwa ukuthi lezi ndaba sezizotholakala ku-YouTube. Gijima masinyane uyosubscribe kule link ekwi-bio. Izindaba ze-SA News zicheme udede futhi zithatha uhlangothi.